Hey, yabona makuyile sihlahla lesi. Seyinkinga ngempela lesihlahla lesi. Angazi ukuthi sihlahla bani lesi. Hayi khona. Hayi. Uyazi mangime ngaphansi kwaso. Kuvele kube ngathi ngilele kube ngathi ngiyaphupha. Izambulo nje zivele zehle. Awulalele ngikutshela. Uyabona umuntu ohamba nama bodyguards. Umuntu ohlala egadiwe. 1. Uma ngabe engumholi abantu abaphethe abasajabulile ngaye uyakwazi naye logo bafuna ukumqumba phansi naye uyakwazi logo ingake ehamba nama bodyguards. 2. Kunezinsizwa ezisejele ngenxa yakhe ngoba yena waphenduka state witness bahamba bayoshaya imali lapha bayishaye khona babuya nezizumbulu zemali baboshwa wafika yena waphenduka state witness. Insizwa azange abe nenkinga ngoba zitshela ukuthi njengoba engaphandle uzoyibhekela ziloku ziphakathi abhekele nemndeni yazo ngoba phela isikhoba sishaye bebonke yena wajika waba uhlohle sakhe akazange saba yidlela ndawonye nalabo abasejele ingakho ke hamba nama bodyguards ngoba insizwa ziyakwazi ukuthi zithenga abantu ziphakathi zithenga abantu abangaphandle ingake ehamba nama bodyguards. U2 loyo. 3. Ebhizinisini akulo angikhathali ukuthi business bani kunabantu abashaya emva kwendlebe kunabantu abadouble crossile kunabantu abamaziyo ukuthi lo muntu lo ngaleli business leli lethu sonke naye kumele ngabe umuntu nomuntu wenza imali engaka kodwa yena wenza imali enkulu kunethu noma kunemali ayiyenza emaceleni thina esingayitholi ingakho befuna ukumsoconga befuna ukumqumba phansi ingakho egadiwe ehamba nama bodyguards. U3 loyo. 4. Kunabantu abangayithandi impumelelo yakhe bamdlela umona ngoba ephumelele ngendlela eright akasocongwanga umuntu akahlukumezanga umuntu kodwa nje indlela aphumelele ngayo. Kunabantu abangakuthandi lokho bafuna ukumqumba phansi bamdlela umona ingakho ke lo muntu lo esedecide ukuthi abe nama bodyguards abe nabantu abazomgada bamgade ngeibhamu ngoba uyazi ukuthi njengoba ephila nje igama ukuthi uyaphila ngesilungu bathi you are walking dead ufe ehamba ngoba hey izosholonto izokhala indolotshi izawukhala inqibhobho izawukhala Alexander Kalashnikov wazi kahle kamhlophe kokhala bo R4 ukhala bo R1 abo R1 ukhala bo R5 wazi kahle ingakho ke ehamba egadiwe ngoba akenzanga kahle ebantwini noma lo owenze kahle yena kodwa abantu abakuthandi lokho kodwa iningi labo ngitshela ngabo mina ba double cross abantu ababaphethe abasajabulile ngobuholi babo noma kunezinsizwa ezibhadle emajele hey abanye baze bathenga amabhokisi athenga icasket ayibeke la endlini ngoba uyazi ukuthi insizwa makuthiwa nje kutholakala amaparuli yenu ungenwa yitwethe kuqhaphazela amathumbu ujuluka la endlebeni angajuluki yonke indawo ajuluke la endlebeni ngoba makuthiwa nje kutholakala amaparuli uyacanga ukuthi hey lamajida mayengathola amaparuli kuphelile ngami izosholonto izokhala inqibhobho izokhala indolotshi izokhala into yomlungu uyazi lo muntu lona ukuthi leyo nto le izokwenzeka ingakho ke ehamba egadiwe. So bafowethu umfundisi nama bodyguards akahambi kahle angikhathali ukuthi wayiphi inkonzo as long egadiwe enama bodyguards akahambi kahle usomabhizinisi nama bodyguards
kukhona abantu abamzingelayo abafuna ukumsoconga. Ngizwa kahle. Ibambe lapho ke washo umalume umthuqas. Ngiyanthanda.